uyazi ukuthi uGod uyi-mathematician empu futhi shaya imaths luyamjida, shaya strong. Yabona mfethu, ushaya isibalo loya muntu azasifaka i-dots gcineni. Hey, simple out. Awusho wena ucabanga ukuthi njoba lo mjide eyishaka nje imaths ukuthi uzaleke kanje, uzalwe labantu abakuzalayo, uzalelwe ngaphansi kwale situation, ube ilegenda oyiyona, yonke nje lento ucabanga ukuthi wena nje kwavele kwayi-random selection. Ucabanga ukuthi kunento ey'nswempu kakhulu ey'create-iwe la obona kahle ukuthi la kwakushaywe enye imaths la. Ucabanga ukuthi ziyazenzekela nje lezi zinto, awuboni ukuthi kune-divine intelligence behind esengisho kuwena-ke empilweni yakho? Awuboni ukuthi wena khona into behind? Lalela-ke, khona into kuzokutshela yona ngalesi sikhathi. Ubingelele u-changes Akasha othi kungenzeka noma yini, noma inini, noma kanjani, kunoma ubani, ngoba impilo ayisiyona lento ocabanga ukuthi iyona. Possibilities are infinite in the universe. Your own consciousness is your own limitation. Kukude lapho esisuka khona futhi kukude lapho esiya khona. Beka phansi umoya, ungatatazeli, uyabona. Following i-video engike ngayenza ukuthi yonke into isebenza ngama-principles, yonke into isebenza ngama-principles and conditions that should be met ukuze kwenzeke into ethile. Ya, kusamile lokho. Namanje-ke ngisaqhubeka-ke ngiqhubeka saqala phansi. Yabona makuthiwa amacala obaba noma abazali awela ebantwaneni, hayi ukuthi khona umntwana la ozozalwa azogidlabezwa nje ngamacala oyise nonina ebengazi lutho yena. Akuhambi kanjalo. Uqonde ungitshela ukuthi nje ngathi ingane nje innocent nje engahlangene nje ivele nje izoyithola nje izogiqabezwa nje la einkingeni zalomndeni. Hawu, kwakungani ukuthi ingazalelwa lengane emndenini very very wealthy? Kwangani lengane izalelwe la? Kusho nje kushaya black shoe change your shoe, vele nje kuthiwa nje lo sizomfaka la, vele kusenzekale. Cha, akwenzeki kanjalo, akwenzeki kanjalo. Angeke mina ngiyithole ngisemotweni ezoginqika kanye nabanye abantu uma ngabe kuwukuthi labo bantu labo akumele beginqike. Angeke kuze kufe mina ngedwa uma ngabe kuwukuthi bekungamele kube njalo. Uma kuwukuthi imoto inabantu abawu5 ushone umuntu oyedwa, mathematics is involved. Uma uthi imoto inabantu ibhasi nabantu abawu60 ushone wonke lo60, imaths involved. Kusalo yedwa imaths, yonke into yenzeka to the precision. Yes. So ke njengoba uzaliwe ukhona nje kunento eprecise yonke into. Yo, awungeke uzukwazi nanokuyi-track ukuthi isukaphi izizofika la kuwena. Yonke i-calculation izihambi zizofika la kuwena. So nawe-ke njengoba siyazi ukuthi vele awukazi ufe, vele awuzukufa futhi vele-ke, kodwa umzimba wakho-ke siyazi ukuthi phela une-time lokungana constraint noma expiry ekhona, uzofa vele wona. Enqumweni-ke owayithatha kwi-previous life, kwi-form emzimbeni wena wawukuwona, mawukuthi wawusemzimbeni, wathatha lezi nqumo wayithatha, wenza lezi zinto wazenza, waphila ngale ndlela owaphila ngayo. Lo karma leyo ayizange iziphele phela, iyakulandela kuze kube namhlanje. So okukona namhlanje noyikho namhlanje. Bathi bali Sanchita karma, ne Sanchita karma, ne Agami karma,
ne-parapta karma, inhlobo ze-karma zonke lezo, ngoba ayikho into eyenzeka ngephutha. Uyabona njengoba unamandla okushintsha ikusasa, unamandla okulishintsha manje. Yabo nje manje, if mina ngifuna ukuyithola ngisejele, ngiyazi ngihalela ngithi shwi kancane, ngiyazi kumele ngenzeni, and I will manifest that one. Yabo, I'll find myself there. Yabo, uma ukuthi into engifuna ukuyimanifesta is very simple, ayithathi energy eningi leyo nto leyo. Akudingi ukuthi ngilo ngiyiphinda ukuze yenzeke, cha. Uma ngiqonde yona nje ngizoyenza kanye. Nje uma ngifuna ukuthi lela bhola lihambe lisuke lapha ngilikhahlela nje. Akuyona into kumele ukuthi lo ngiyenza njengokuthi njengalento yo law of manifestation, lokhu uphinda into eyodwa, ucabanga ama-thoughts positive, uvisualize. Lokhu kunye kusimple. Ukuthi ufuna ukuthi wena kwenzeke ukuthi. So lento ikho ithathe into ukuthi ke nanempilo nje ephelele empilweni yakho. Uma ufuna wena ukuthi i-lifetime yakho elandelayo ibe i-lifetime efuna uwe ngale ndlela oyifuna ngayo, bekezelela lento ye-karma ukuthi 1 uzobhekana ne-karma yalapho ye-lifetime edlule ezenzeka ngesikhathi esedlule, ngoba nawe unomthelela nawe. Yes, unomthelela uthi ake nje ama-defective genes athile akho zowena ngokudla okudlayo nezinto ozenzayo kuleyo lineage leyo. Ungakhali-ke phela uma ngabe wena uzalwa kuleyo lineage sokutholakala ukuthi wena usune-cancer, ngoba leyo cancer leyo isuka mhlambe 20 generations back and yakho zowena isiphinde ifica wena futhi le cancer le, ngoba wena ama-decisions wawathatha enze ukuthi i-lineage yakho kube nalama-defective genes athile. Inqumo zakho lezo wayithatha mhlambe 5000 years ago. Yabo, it's even worse ke ngoba phela kunento ekuthiwa ama-morphic field and morphic resonance. Uzohlezi uresonate nama-ancestors zakho. You are your ancestors wena. You are your ancestors. So uthola ukuthi kwenze ukuthi previously, and lokho ukuthi okwenzeka previously kwawenziwa uwe ukwenye iform, and if i-signal idonsa kahle na this time kuyenzeka bese kuthiwa okhokho bethu uwe okhokho bethu wena wenza lonto. Angithi nje khona manje wenza lento ozenzayo manje uzohamba emhlabeni esikhathini esilandelayo. If you are incarnating, you incarnate le mess wayishiya la, uzoyifica phela, uzoyifica le mess wayishiya la. Lento yazi ifana nani? Lento ifana nokuthi wena ufike utshala umoya ongahloniphi nokungalaleli enganeni. Yabo, ekugcineni lonto leyo ayiphelele ekuthenini iphelela la enganeni. Lonto izophelela esizweni sonke, ayipheleli la. Into yenzayo inama ripple effect. Yabo, inama ripple effect. Wena yazi ukuthi khona umuntu othi mangabe mhlawumbe ake ngenze isibonelo ngoba ungowesilisa, uthola ukuthi umuntu wesilisa mechama yena uchama kuma public toilet ashiye amamchaphazelo la, kodwa yena uthola ukuthi ulindele ukuthi yena mhla engena kuma public toilet ulindele ukuthi yena ahlale etoilet elingenayo lo machaphazelo. How so possible kanjani lokho ukuthi wena into yenzayo wena nabanye bazoyenza, lento yenzayo wena kwabanye abantu uyenza kuwe leyo nto, nawe izokufica. Bazobona phela abantu kanti kuyachanya kushiye kanje, nomunye abone kuyachanya kushiye kanje. Ngelinye ilanga uzolandela umuntu owafundiswa wena ukuthi kuchanya kushiye kanje, bese ulandela yena uyafica kunje. Leyo nto wawuyenza wena ucansi uyenzela omunye umuntu wawuyenzela wena isifica wena. So nenqumo uyithatha manje ke ziyodetermine ukuthi uzaleka kanjani, kuma kanjani, ithini ikarma yakho. So be careful ukuthi uphila inhloboni ye-life manje, ngoba cha ngeke kube random selection uyithola uzalelwe emndenini ocebile, cha.